Ngokubuhlungu sikhala nani baba, and we are grateful. We thank you that you were able to pick up the phone and pick up our call and be able to speak to us. Mara I'm sure kubuhlungu. Uzizwa njani wena, kunjani? Baba, mntanami kubuhlungu kakhulu emina nasemndenini kaBongi nakubalandeli baBongi neSouth Africa yonke nje kubuhlungu kakhulu. And yebo baba. Ayikho into esingayenza nesingayikhuluma kodwa konke lokho umntana. Hey, kodwa isithusile baba, isithusile kakhulu because we saw Ubongi was playing recently for AmaZulu in September. People didn't know that he was in hospital. How long was he in hospital for, and how were his last days? Hey, sifole mbeza ngoba esibhedlela ungeneze within izinsuku ezimbalwa kakhulu, mhlambe ezingako 5 days. Kodwa wagcina uBongi Ntuli eluze impilo yakhe. Nathi masifika kuyena mntanami besitshela ukuthi hayi uzorecover umfana ngoba besikwazi ukuthi sixoxe naye. So ebexoxa nje during these 5 days up until Sunday. Yes, bexoxa. Sinaye nje uyaxoxa kodwa ushuthi phela kukhona lokho ukukhomba ukuthi nginomkhuhlane. Yeah, like a flu. So izinto zijike nini baba, because we had Sunday 5. That's all. Yesterday. Basebenfonela esibhedlela or benisesibhedlela? No, bafonela bathi impilo isiyashintsha manje kanti benikhona ithemba. Base sikwazi ukuthi ake siphuthume khona. Kodwa nalapho futhi semasifika nje kwakhona ukuthi hayi ngeke impilo abayishoyo ukuthi yashintsha ngoba beyibabaza bebenewani. Yo, and okunye usithusileyo baba is the fact that he had cancer. We didn't know that he had cancer. As a family, were you aware that he was battling this illness? No, but udokotela usho njengobusho naye ethe cancer. So thina asinayo noma icancer noma yini. Ngoba phela siphila ezweni labantu. Yeah. And then udokotela uthi qale nini le cancer? Or untshele nini ngale cancer? We started this week. Njengoba kuphela nje isonto. I think Thursday or Friday. We started Friday, we check. Hey, I'm sure inithusile nani ezumndeni ne? Yeah, I can't abantu kuthuse kakhulu manje udokotela. Because beningayilindelanga. Never besingayilindelanga mfana wami. And xa ecacisa udokotela uthini? Uthi beyisey serious le cancer lena? Yes, it's serious nje kakhulu. Yeah. Yo, hayi baba, no, kubuhlungu kuthina sonke yazi mari Ubongi thina, and kubuhlungu because Ubongi had just gotten married a couple of months ago. I'm sure as a father you were a proud father. Yes. Impela siphuma kuyona injabulo yomshado wakhe. Sijabula nje nathi njengomndeni kaBongi. And thina simazele ebholeni uBongi, mari ekhaya endlini bekanjani? Hayi ube umntwana ophathekayo. Ube ingane ehloniphayo, uhlonipha ngisho ingane ezincane. Ube umuntu onothando. Nanoma yimuphi umuntu onothando uBongi kuyena. Ubongi ube umuntu ohleka ehleka ngaso sonke isikhathi. Ubungeke umthola uBongi ediniwe. Anytime uBongi smile. Ebeseba nama-jokes yakhe nje. Amnandi ahlekisayo. And I'm sure bengalikhohlwanga ikhaya lakhe apha buya khona. Baba, lezikhaya yonke abe eliphambili kakhulu kuyena.